Sifikile leso sikhathi, ufikile lowo mzuzu wokuthi nathi singomafa avuke njengedangabane, wokuthi sikhulume ngale nsizwa uSicebi umfo kaDlamini. Kodwa ngithi kuqala njengoba la ngifake isithombe sikaSicebi, ngafaka isithombe sikababa uNala namathole funeral. Ngifuna kuqala ukubonga kubaba uNala. Baba uNala, asibonge baba uNala. Asibonge umsebenzi owenzayo owenzela isizwe. Ngabe baba uNala senze elikhulu iphutha uma singathula ngathi asiwuboni umsebenzi owenzayo. Siyawubona siwubhekile baba uNala umsebenzi owenzayo. Umsebenzi omuhle, umsebenzi omkhulu wokulekelela imindeni egubungelwe yifu elimnyama. Sikubonile iy'hlandla ey'ningi, amahlandla amaningi ulekelela imindeni egubungelwe yifu elimnyama. Ulekelela imindeni entulayo, ulekelela imindeni engazi ukuthi izothatha ini ihlanganise nani. Kodwa uvele baba uNala uphakamise isandla uthi ngikhona ngizokulekelela free of charge. Siyawubona lowo msebenzi baba uNala. Sengathi uNkulunkulu umdali owakudalayo wakubeka phezu kwalomhlabathi. Sengathi uNkulunkulu angakugcina baba uNala. Akukhusele, akhusele wena, akhusele umndeni wakho. Agcine yonke into ebizwa ngegama lakho. Ukhule baba uNala uze ube mdala uze usale nezinyo elilodwa. Siyakhulekela la sikhona because sibuka inhliziyo yakho. Lithi izwi likaNkuluNkulu babusisiwe. Lithi izwi likaNkuluNkulu babusisiwe abanhliziyo zihlanzekileyo ngoba bayombona uNkulunkulu bona. Siyayibona ke leyo nhliziyo babunala. Siyayibona leyo nhliziyo ehlanzekileyo ngaphakathi kwakho. Sikubona ngokukwazi ukulekelela imindeni. Sizwile uthi uzowulekelela umndeni kamfowethu oshiye inyama ehamba naye uSicebi. Sizwile ukuthi uzobusiphakamisile isandla sakho. Siyabonga kakhulu baba uNala. Qhubeka njalo baba uNala. Siyafisa uNkulunkulu angathi nebhizinisi lakho angalikhulisa liye phambili. Ngoba uNkulunkulu uyayibona inhliziyo yakho baba uNala. Siyabonga kakhulu baba uNala. uNkulunkulu akubusise baba wethu. Ngiye kuSicebi umfo kaDlamini. Sicebi usibusisile mfowethu ngomculo wakho. Angikaze mfowethu bezikhona izimpi zamaskandi kodwa mfowethu angikaze nangolulodwa usuku ngizwe igama likaSicebi Dlamini inkosi yamagcokama ezimpini zikamaskandi. Kodwa ngaso sonke isikhathi mfoka Dlamini, mfoka Sibalukhulu ubusinikeza umculo omnandi ngendlela eyisimanga. Umculo esiwujabulelayo siyizwe. Singebona thina ngabanye singebona ngisho abalandeli bamaskandi. Kodwa umculo wakho ubufika uthinte izinhliziyo zethu. Usinikezile mfowethu umculo omnandi osibusisayo. Lala ngokuthula mfoka Dlamini. Kubuhlungu kuthathe isikhathi ukuthi ngikhulume ngenze le video ngenxa yokuzwa ubuhlungu bokulahlekelwa uSicebi umfo kaDlamini. Insizwa mina abaculini bamaskandi ebengiyikhonze kakhulu le ngomculo wayo ebisinikeza wona. Okunye ebengikuthanda ebengikuthanda kakhulu ngoSicebi ukuthi angikaze ngimbone ezimpini zamaskandi. Lala mfowethu. Lala ngokuthula Sicebi. Siyohlala mfowethu sikukhumbula. Uyohlala ukhona ezinhlizweni zethu. Ngifuna ukuthi kumndeni wonke wakaDlamini, izihlobo, izelamani, abangani. Dudu aluhlanga lungehliyo. UNkulunkulu uyapha kube uNkulunkulu futhi othathayo. Konke okwenzeka ezimpilweni zethu akwenzeki ngokuthanda komuntu kodwa ukuvuma kukaNkulunkulu. Akukho okwenzekayo phansi kwalomthunzi welanga ngaphandle kokuvuma kukaNkulunkulu. Konke okwenzakalayo okubi okuhle kwenzeka ngoba evumile uNkulunkulu. Mndeni wakaDlamini, mkhululeni uSicebi alale ngokuthula. Yebo siyavuma kubuhlungu ngoba inyama ngeke siphinde siyibone phambi kwamehlo ethu. Kodwa into esinesho ngayo ukuthi nakuba inyama yakhe uSicebi umfo kaDlamini ilele kodwa owakhe umphefumulo uyophila ngonaphakade. Ngifuna ukukuqinisekisa lokho mndeni wakaDlamini ukuthi nakuba inyama yakhe ningesayi kuyibona kodwa umphefumulo wakhe uyoba khona ngaphakathi komndeni, uyoba ukukhanya emndenini wakhe, uyoba ukukhanya ezinganeni zakhe. Ngifuna ukunikeza lawo mazwi mndeni wakwaDlamini. Ye, yebo khona kubuhlungu ukwamukela lesi simo sokuthi inyama yakhe ngeke nisayibona. Kodwa umoya wakhe awufanga, umoya wakhe uyaphila. Umoya wakhe uyohlezi unani mndeni wakaDlamini. Sithi siyabonga kakhulu nakulesi simo esibuhlungu kangaka. Sithi uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba usekhona nakulesi simo. Usekhona mndeni wakaDlamini. Usenani. Uyohlala nani. Uyonibopha lawo manxeba. Uyonibhandisha lawo manxeba. Sithi dudu aluhlanga lungehliyo. Siyabonga. Inkosi ithela umusa.